Bafethu, kwakumnandi ukujola ngey'khathi zethu. Safika isikhathi sokujola bafethu, ngajola noGayi, uGayi wasendaweni. Siplane ukuthi sibonana nini kanjani njani. Angithi phela ngikhulela emakhaya. Emakhaya ngo-9 bonke abantu babesuke nje sebeyihonqela. Ngalezi ayikhathi zethu-ke kusakhula thina-ke. Kanti sekufanele ngihambe-ke ngiye kuGayi. Uma ngihamba ngiya kuGayi, kanti lesikhathi ngiphuma endlini, uma uyangibona. Uma ngiphuma endlini uma uyangibona, avele uma ahamba endlini afika afake ingidi. Uma ngibuya ekuseni ingidi iqobhile. Kwaphoqeleka manje ukuthi hhayi ngenhlahla kwakukhona enye i-room. Kwakuyindlu nje yokubasela phansi, ngihambe yayingavalwa nje, kwakuyindlu nje, ngifike ngingene khona ngihlale. Hawu salukwazi phela kwathi kusa nje wayevuka uyobheka ukuthi hayi bo, kanti muphi ugirl? Methi nangu ugirl uqoshelwe lapha endlini yokubasela. Lapho sengimhlophe thwishi, sekuphele kwavaseline ebengugcobile ngiyakwamfana. Namazolo engade ngiwabhula ngofo, hhayi yayisiphelile indaba. Afike usalukwazi abuze, hawu wentombi, kade uyephi? Kade ulele kwabani? Ngishone ngapha, ngishone ngapha, ngishone ngapha, ngigcine ngishilo ukuthi hhayi salukazi, bekade ngiye emzini othile. Hawu hhayi-ke ibe yinde-ke i-conversation yami noma. Uyacabanga-ke uthole ukuthi uzochaza umfana, mhlawumbe umfana ubeyidlalela ubengekho na-serious, bekuwumasigcozo nje.